ikhetha kuthiwa zizithupha zibe zinhle zibe njani zibe zinhle uma uqale kwasuka enhlizweni yakho wabona kukuhle ukuthi lo muntu omlethayo umletha ngenkomo ezinhle umshado wakho yoba muhlelo kodwa uma uthe uya negotiate namabhunu ufuna ezacile zenani eliphansi kusho ukuthi uyamuntu yamlulaza isithunzi sakhe kakhulu ngoba ithonga lisuke libhekile kusho ukuthi wena uthando lwakho kuye uliqeda lesikhathi usafuna lezi inkomo mabe sabathele inkomo imali enga ungeke yaduka yehlani uyabehlisa njalo uyazi mase bekunika sebekuduka bethi ayisalisa uthatha hey uyaphuma nazo bahlale bayakhuluma bathanda ukwenza izinto abangazazi akana mali kodwa ufuna ukwenza ukuthi angithi yabona sezinombandela ke lezi inkomo azibezi inkomo eziyakwamakhulu ngoba umshado uqala kubantu abadala akusibo laba abaphilayo ababukayo kodwa laba abangasekho makuncoma laba abaphilayo nalaba abangasekho baya approve ngesilungu how was wasilobolela kahle zazi inkomo hey uthi nizibonile lezi hayi buthi azimithi nje lezi lesikhathi bebabaza ubuhle la ubabaza abasothulini lomhlaba isibusiso ke lezo kodwa mabe ngathi kodwa Nkosi yami bantu sizwane nenkomo ezace kangaka hawu ingane yethu sayibona ukuthi ifanelwe nje kodwa bakithi inkomo ezindala kanje engasena mazinyo into esizofa le ufileke lo mshado abadala yazi mfana ma ngizwa qaphela ukuthi uyaphuma uyajubalala ufuna okuhle ngoba ulanda isihlobo esinjani esihle uqala lapha emalobolo umshado kubanjwa kanjani ngiyakhumbula ngiyolobolo lenyoko nenzani bafike bathi abakhongi bakhuluma ngathi noma seniqedile bese nithatha nawo 30,000 ngifake phezulu ngoba ngangilandani isihlobo esihle ngangikhandani inhlelo hayi akwenziwa kanjalo ngathi kuzoqalwa yimi ngizofika nina ningawudlala umdlalo ukuthi niyehlisa ningamlulazi lo nehlisa nithi usenjani nimdalula mina ngimfune njani nina bazothi sebeyibizile zonke cuphani ngalokho abantu abayazi ke lento yokuthi kwi-age yenu iyafuneka lento ukuthi uxoxisane nomakoti wakho awumtshele isithandwa sami ukuthi phela ubangene angithi yabona ukuthi ngawe nje mase kufika lezo nsuku bangafunani bangabhekana bakuthiphe uyuswazi wena ukuthi sebemtheka kancane angithi yabona nami ngangena kanjalo ngase ngibani ku 30,000 ngathi nazi inkomo ezintathu phezulu yazi nganginvest uyalazi ke iphupho engixoxela lona sekusuka amakhehla kubo eqhuba umhlambo weinkomo kuthiwa ngivula isibani azikho namhlanje inkomo ngoba igcwele ingoba babona ukuthi ngibalobolele kanjani kahle ngoba ukweleta cha manje ke ukweleta nobuza kwakusholana ukuthi unkosikazi akaqedwe niyothuka manje ngakuzwa lokho angifuni ukukhuluma la ngiyontshela ngamunye kuwumkhuba ayikho lento ukuthi akaqedwe angazi maniyezwa laba bangale babenzela lokho ukuthi mabe ngathi hey nina bokomkhwenyane nakho lana cela nivalele embobo bese kuthiwa phela umkhwenyane sakweleta inkomo fanele suke zinjani zizinhle zibikwe kahle umbheke umuntu okubikela zona ukuthi akanalo yini ichashaza la ekhaya nethonga la ekhaya uma wazi ukuthi khona kwakwasuka kwaba nesiphithiphithi yenza inhlamulo oqala before ibiko cela uphaphathe malume noma baba omdala noma baba omncane ngiyezwa ukuthi wena phakathi kwakho nobaba kwakwaba nento ethisi bengicela siqale la inhlamulo ngoba sengikhulile ngoba ngeke ayamukele ubaba wakho ngoba yena ngeke amthinte futhi uzomeqa uzothi nina bantu abadala ameqa umuntu okufanele ngabe ukhuluma naye ngoba vele kwasemhlabeni bephila kwakunjani babengezwa yena ngithi yabona manje ke fanele uqikelele ukuthi ubaba mayengaseko utshelwa yena hamba yotshelwa bani baba ukuthi nanguke umzukulu wenu umntwana enani ngiphe yena sekafika esigabeni sokuyokwenzani sokuyocela isihlobo esihle ngicela nimbusisele lezi inkomo fanele ziye lapha seyibusisiwe noma amehlabo mabeyibuka bayibuke zizinhle ziyokwanda bayingakho abantu abafika bekhala bethi inkomo ilahlekile zamalobolo bayingakho abantu abafika bekhala bethi ifile bayingakho abantu abathi ziyaphunza uyazi ke mase bephuma beyoza bakabo makoti ngeke kuphume ukuthi umuntu ekade eyibika akazwani noyihle sekuzothiwa isalwa seleka sihamba sizilile igubezeleke yonke lento kanti inkomo zihliphizwe ingakafiki zingakho eziphenduka amathela kuthiwa seyinkinqikile nqwaba ubani oyibulala umshado uphikisa ungakaphumi ngenxa yani
ukubikeka kwazi inkomo. Ziyabikwa inkomo. Umama ndle khona ziyalala. Yebo ke zingadlula ekhaya kodwa kubalekile fanele zibikwe kahle. Kufanele zibe njani? Zibikwe kahle. Zibikeke kahle. Uma ibikeke kahle kuyachaza kuyashola ukuthi siyocelani Isihlobo esihle. uchazela ekhaya isasuku ukuthi ubani wakwabani uyocela. Kungabi ne-surprise. Sebebuya bakho kufanele lazi ithonga besaya. Kuyezwakala. Sokala kahle. Nokukhumbula konke njalo ukuthi ke konke lokwenzeka base bayovela. Sebehambisa inkomo base ke bayokwenzani? Bayovela. Lalelani. Nansi ke eshayayo ke kakhulu. Lesikhathi kuthiwa bazobonani inkomo. Akwenzeki ke emalokishini kuyenzeka kodwa emakhaya. Phela ngoba emalokishini kulethola ngemali kakhulu angithi. Ayikho lento ekuthiwa bayeza bakwakhwenya. Kwenzeka kuwe beza bazobona inkomo. Yeah. Beza bazobona inkomo ku. Lesikhathi kuthiwa bayeza bazobona